Asibonge ithuba lokukhuluma nawe ngokukhethekile kwi-channel igama kuPastor WeNingi. Ngibonga nje ukuthi ulandele i-channel njengamanje. Ungakhohlwa-ke ukusubscribe, ulike ama-video nokuthi utshele abanye abantu balandele i-channel, nanokuthi-ke uma ubukela i-video le akhona namanye esesiwenzile ngaphambilini, ungakwazi ukuthi nakwavakashele uwabuke ucoshacoshe nakhona ulwazi. Ku-Instagram ngoxolani_enoch ngicela nakhona ungifollowe bese kuthi ngolesine every Thursday ngo-7 ekuseni uvula i-TV yakho, suke sikhona nakhona on e-TV ku The Morning Show sibheka udaba lamaphupho. Njengamanje sibheka la usindiswa ngubo uthena-ke sawubona pastor uJehova akwandisele ukudla isibindi senkomo esibilisiwe ngochazani. Okay, into oqala siveze nje ukuthi uma uphupha mhlophe upheka isibindi lolo uphawu luhle esikhathini sengilubika la mhlawumbe ukuba nenhlanhla enkulu ezayo lungaphinde lubike futhi la uma uphupha upheka isibindi kuba uphawu lubika ukuthi mhlawumbe ungenze kube umuntu ozoba nenjabulo mhlawumbe ozophumelela mhlawumbe aphinde azuze ke nengcebo ngaphandle kokusebenza kanzima esikhathini esizayo. Kepha futhi uma uphupha usipheka uphinde usidle isibindi kuyaba uphawu oluhle futhi olungabuye lubike la ukuthi ke kukhona injabulo ezayo ezofika futhi kungekudala. Kanti uma uphupha udla noma ke udla leso sibindi kungaba uphawu luxwayisayo ngedliso esuke ke ulifakwa abathakathi abangakufisela okuhle empilweni. Kuzodepend ukuthi ngesikhathi ulidla belinjani, wena usizwe kanjani, futhi ngesikhathi ulidla nasekuseni futhi umuvuka uzizwe kanjani, nokuqhubeka kwempilo yakho kwamanje ngaleso sikhashana leso. Yabona sisebonga kakhulu uNkulunkulu ngebusise. Ungakhohlwa ke uyongifollow ku-Instagram xolani_enoch ngolwesine on e-TV ku The Morning Show ngo-7 sike sikhona. May God bless you. Shintsha impilo yakho ngamageza ngonqa phambili. Thola kiphi yochamo kuyikhambi lesinto ehlanza liguculo lamabhadi esichitho isinyama kanye namathunzi ngokusheshsha. Kanti ungaphinde usitholele umazibuthe oyikhambi lingashaya eceleni uma ufuna ukuthi uthandeke ugqame wedwa noma ke ufuna ukuhlala unemali zikhathi zonke. Faka i-order lakho njengamanje. Shayela umakhosi amakhulu ku-079 267 0928. Uma ukude ungakhathazeki uzolithola nge-postnet i-order lakho. Makhosi amakhulu, the Royal Herbs.